Angene ngempela nje mina Ntombi. Angingene nje angifuna ukuthi nje ngeze ngikhulume. Ngoba ngathi mangikukhuza mina ntombazane wabona ukuthi mina ngisile. Manje usufuna uyihla guquguqule mina ngewisi. Angeke ngize ngitshele. Bayebuya nje ntambama emasimini uyamtshela ukuthi uzithwele noyise wengane awumazi ukuthi uphi. Waphela mina mangikukhuza mina wabona ukuthi ngisilile. Phela lo mfana awumazi. Yathi ingane yabantu bayifika izodwa esobhafla wena wafika wabona indoda. Mutshele kuyise ukuthi ukhulelwe awumazi noyise wengane ukuthi uphi. Mina nje ngingene ngempela Ntombi. Ngeke nje. Ngeke phela. Ufuna nje ngidla ngifele izikode nje ngidla ngifele nje ngiqede nje athi nya. Ngane ngifuna ukuvala amathanga. Manga umuntu entshathi vala amathanga ntombazane wona ngathi ngiyisilima mina nale ngane enye wayisa kubo kwayo. Namanje le uzoyizalisa ukuba uzomthatha aphe ngoba umazi nokuthi uphi. Angingene mina. Ngokuzikhulumela noyihla. Ngiplakela amanzi lapho ngeketela ngizophuza itiye mina ngikhathela kabi. Ngeke nje ngize ngitshele ngoba ukukhala njengoba ukhala manje angeke uze kusakusiza. Akusakusiza nje ukukhala manje. Lokho uciphiza inyembezi hi la ngikukhuza mntanami. Hayi. Angene mina. Angena ngempela.